Gogo Skuteni Skobela Unkanyamba finally decided to open up about Gogo Skuteni leaving Obungoma, you guys, and she said quite a handful, you guys. She talked about Gogo Skuteni's gift, and she admitted and said that Gogo Skuteni has had this gift of, the gift of prophecy way even before that she came to Okutwasanguye, you guys. She admits that yes, she does have that, but she also has, a gift of Ubungoma, and she addressed Ugogo Skuteni and revealed that she has been getting a lot of threats from Izinyanga, all because of Gogo Skuteni's actions. You guys, not only that, she says she has also been receiving like threats from Gogo Skuteni, and she addresses Gogo Skuteni and says, you know what, Gogo Skuteni, you quitting Obungoma has now put my life into danger. What have I done to deserve such? Am I being punished for, initiating you? Yes, I did initiate you because you had the gift of Obungoma. She says to Gogo Skuteni, I hope you know what you are doing, and also Gogo Nkanyamba, please with the public to let Gogo Skuteni continue with her life, doing whatever it is that she is doing, because she says that maybe Gogo Skuteni knows exactly what she is doing. Also, she says, why are you guys surprised? Because this is Gogo Skuteni after all. If you have been following this girl, then you would know that it is not the first time that she comes on social media to insult a lot of traditional healers. She questions the motive as to why Skuteni is actually doing this. Nkanyamba details her disappointment at Skuteni. You guys, she has said quite a lot, so let me not waste your time but quickly insert this long video. Please do make sure that you watch this video till the end, because she has said quite a lot. Before I insert this video, do engage your thoughts with me in the comment section. Make sure that you like this video, you share, and of course you subscribe and comment so that you do not have to miss out whenever I try to upload a new video. Please check this out. Thokozani Shonile, Gogo Nkanyamba, the Queen of the Nation. Bengisasicelela bafowethu nabodadewethu, bantwana bedlozi, bantwana bakamoya, uMzansi Afrika. Bengicela ukungafakwa endabeni kaSkhotheni Nsizwa kaDlamini, umntwana wami loyo wedlozi. Bengicela ezintweni zakhe azenzayo akangifaki, nani kanjalo ngicela ningangifaki. Ngibonge udadewethu lo okhona ukukhomenta so, ngase ngathasheka ukuthi mangimphendule ukuthi ngiyabonga makukhona abantu abakubonayo lokho, ukuthi uyayenza yonke into ayenzayo eSkhotheni yinhle yimbi, akangikaze nimuzwa ngifake. Even nisho kuma live bengidinga ukuthi bafuna ngibe khona, uyacacisa athi mina angihlali nogobela wami izindaba kuma live, ngoba azange ngamkhonjiswa izindaba, ngakhonjiswa idlozi lwamama lo. Futhi uyangazi ukuthi angizwane nokukhuluma okungekho kuhle. Bafowethu ngicela ningikhiphe, sengihethekile kakhulu kule viki nje, sengihlukumezekile, kanti ngeke ngahlukumezeka nakulo mnyaka edlule. Ngaze ngayenza ivideo njengoba ngiyenza futhi ukuthi please phumani kimi nendaba zaSkhotheni. Into nento ayenzayo eSkhotheni eyakhe, uzenzela yena. Wayefanele lifake mina lapho phakathi. Akathwasanga izolo lo mntwana, more than 10 years athwasile. Uyaqala ukukhuluma kanje ngezinyanga akaqali. Why manje nikwenze ngathi into entsha? Why nikwenze ngathi ukushiya kwakhe manje eminyangeni akhulume kabi? Uyaqala lokhu ukukhuluma.
Hayi bafowethu, ngibonge nogogo ugogo Zweliyaduma. Ngiyabonga salukwazi, uyibekile. Basebenza kwaba ingathi uNkulunkulu usuke ezulwini uze emhlabeni ngosikhotheni kuze kuhlukumezeke nathi, kuhlukumezeke izwe. Please ngishaya isandla phezu kwesinye emagumbini amanomhlaba bangoma, ngishaya isandla ngikhiphe indaba. Usikhotheni thwasa idlozi, unedlozi. Usikhotheni unomoya wabangasekho. Mangabe bewumazi ekuqaleni uzomazi usikhotheni. Mangabe ukazi umazi ekuqaleni ngeke umazi namanje. Please ngibuzwile ubuhlungu, angisafuni ngami. Ngize ngithreatenishwe ngomntwana wami wedlozi. Nisho umzele elale kwesiswini umntwana uyaphuma esandleni. Nisho ukuthi mina ngikhulumi naye. Ayikho into engiyikhuluma naye njengomntanami, angixoxi naye. Just because ngoba ngizi life asho ukuthi angikhulumi naye, ngiyabukela nje. No, musana ukudlala ngami. Musana ukudlala ngami ngathi nina bekukhona okungcono enizokwenza. Ingane uyizele esiswini ikhona evele iphuma eceleni nje ihlanye yodwa kanje. Musana ukudlala ngami bafowethu. Ngabe manje seniyabonga ngoba uthi uyashiya, uyanidedela la kade nihlukumeza khona. Shayini izandla sithi amen. Akazange angabi noNkulunkulu before. Efika kumina bevele ehamba noNkulunkulu. Angazi abantu badidwa yini la. That's why ngithi bongazange umazi ekuqaleni ngeke umazi namanje. Bazukulu bami, bantwana basikhotheni abangaziyo nabangangazi, manithola le video nazi ukuthi mina ngikhona la nidideka khona, ngikhona. Ngiyohlezi ngogogo wenu naye uyohleza ubaba wenu. Ngeke kuze kushintshe lokho. Noma seka asethuneni uyohleza ugobela wenu, nami ngohlezi ngogogo wenu. Ngikhona, nivumelekile anytime noma yini enifunayo kumina njengabazukulu bami. Ngiyaziletha kunina. Ningaloni imqhwanda nimlandela ngemuva. Buyani kimi njengomzali wenu njoba ngumzali wakhe. Sengizwile bafowethu. Sengizwile. Futhi bengajabula nje ukuthi nimiyekele umntana amenze into ayifunayo. Miyekeleni enza akufunayo. Ningenzi ngathi kusha lento eyenzakalayo manje ngoba dala yenzeka akekho akwenza something phela nje niphonza amagama ahlabayo. Cela mangilala manje. Okhuleka lapho okhulekayo akhona, akhuleke ngamandla, akhulekele nami because ngidusela ubuhlungu. Ophahlayo la phahla khona aphahlele nami. Mangilala manje ngithola ubuthongo. Sikhotheni la ukhona mntanami. Yazi ukuthi lo mthwalo owuthwele wakho lawo magabade, lawo matshe, ngesimanga sakho ngiyawathwala. Siyakhuluma thina sobabili, kodwa yazi ukuthi ngizwa ubuhlungu ngesimanga sakho. Anginandaba nezinto ozenzayo, dala wazenza not manje. Why kufanele makushaywa wena kushaywe nami? Because spirit sami sihamba nawe, dlozi lami lihamba nawe. Kodwa mina ngikhumbule ngenza okurong nedlozi lami. Cela ningisize nawe lapho khona ungisize. Batshele futhi baphume kimi njengoba nawe ukazi wafaka mina ezintweni ozenzayo uzenzela wena ukazi ungifake. Ma TikTokers akube kuhle kube injabulo
uthi mawuyikhuluma into ngomunye umuntu ucabange mangabe iza kwena ukuthi wena bozoyihandlisha kanjani. Ningakhulumi nje ngoba naku umuntu ungamazi. Uyitshele futhi ukuthi ngeke uzuze umazi umhlaba ungaka. Ake wenze nje into eright umuntu kwemntwini ungamazi. Ubone ukuthi kuzovelana ngoba ezinye izono namacala esiwenzayo awaweli kithina ayowela ebantwaneni. Cabanga lobo bubo benzayo kimi njengamanje wena. Ngeke uyithole induku zalokho ziyothola isizwe sakho 10 times. Sewukhohlwe wena ukuthi bongihlukumeza ungangazi. Please singabantu ake siphathaneni kahle. Into engizwisa ubuhlungu izangoma lezi ezikhuluma izinto engekho right kanje, izangoma nezinyanga. Ngalowo mzuzu akekho noyiwani oke wabuya weza kumina wathi gogo uzizwa njani gogo Nkanyamba mangabe usikhotheni esho lezi zinto uzizwa njani? Akekho noyiwani oke wangibuza mina lokho. Mangabe ngempela umzali uzele ubona umunye umzali ehlukunyezwa ingane yakhe, wena ushaya ihlombe ujabule, ubuzele, hayi usuku umzali onesibindi, usuku unesibindi. Angisikhethelanga lokho, khethwe abalele futhi kolungiswa yibona. Angazi abanye abantu bangenaphi. Anginawo amandla mina andlula wedlozi. Anginawo amandla awandlula idlozi lami mina. Anginawo. Umveli Nqangi wayekhona emandulo kulabo gogo nabomkhulu engibambethe. Nanamhlanje usasekhona. Babemkhonza nabo nami ngikhonza yena lo Mveli Nqangi wabo gogo nabomkhulu. Bengubani mina ngizokhetha yami indlela ehlukile? Musani ungihlukumeza ezweni. Musani ungihlukumeza ngamandla wami. Ngisebenzile mina ezweni. Ngisebenzile ngobunyanga. Please, ngiyekeleni, please ngiyekeleni.